Lamakhada ngulashubisa umkanja kutivikela nakaphekela labanye kudla lokushisako kude akhone kubeka sinkwa etafuleni. Bekezela Sibanda usebentisa emaplastiki njengoba umoya uchubeka nekuphephetsa ngemandla. Kuncane-ke langakwenta kuvimba lesimo. Akulanto esingayenza, kuyabanda khona namhlanje kuna bekuwesi. Izolo bekune-dust, eyi bekunzima. So bekungela nto esingayenza, sizamile ukuthi sifake nama-cardboard ukuthi mhlawumbe i-dust ngeke iphakame kakhulu. Hayi khona akulanto esingayenza. Kumele sidle. Kulukhuni kulabanyenti kutigcina bafuthumele kule ndzawo njengaTheresa kanye nemngani wakhe Phendulwa. Imali ayibonakali, kuba napharafini kulamakhada langaka kufana nekuthi unako konke. Kepha-ke kwentiwa yonke imitamo yekuthi kufuthumale. Kubanda kakhulu ngokungapha and into eyenza uba sikwazi ukuba sezimbawula into uba sikufutshane kakhulu neetraki ezimane zizochitha amaplanga apha. So senza ukonga ke ngoku imali le besithenga ngayo iparafini, umntu akwazi uthenga ngayo isonka, sikwazi ukuzibasela apha amanzi okuhlamba siwapheka apha. Parafini iduri kakhulu and nale nto yeCOVID is-affected too much, asikwazi ukumaketha, asikwazi ukuthini. Kulukhuni. Most of the residents will be tempted to use all sorts of heating devices to try and warm themselves, things like paraffin stoves, candles, heaters, and also imbawula. So our message to our residents is that they need to make sure that all these heating devices are not left unattended so that we can be able to prevent fire incidents at home. Kepha kunalababukene netimo letimbi kakhulu njenga-Fortune Chabalala longenalo likhaya. Njengoba aceba umbhedze wakhe uyatibuta ukuthi ubona enta njani nawehla emazinga ekushisa nasekudzabuka kusa. Thina senze recycling sister, yabo, like uma kubanda kanje the most abantu abaphumi ezindlini zabo, like thina siphanda kuma-suburb, kuma-Auckland Park, no-Melville, ngithola sister. So uma kubanda kanje sister, sivele siyihlalele phansi, sihlanganise khona lokho okukhona, noma ama-R10, R5, sithenge ushukela, sithenge ubisi, sithenge isinkwa. Kulamakhada langaka ake sicabangele labo labahlala etitaladini singabakhohlwa.